Angikubingelele kwezasekhaya news lapho esibheka khona izindaba ezambe phambili kuleli sonto. Osomabhizinisi abasafufusa edolobheni laseThekwini bathi babhekene nenkinga njengoba i-lockdown lokhu iqhubeka kuleli zwe. Osomabhizinisi abakhulume nezasekhaya TV babeke kanje ngalolu daba. Mina njengophotographer nje umsebenzi wami i-corona ilimaze kakhulu ngoba imicimbi kade lokuzobona ukuthi ngihambe ngoyishutha angibange ngisakwazi ukuya kuyona ngenxa ukuthi eminye ayihoxisiwe izange sabakhona. I-lockdown ishiya singanalutho thina sihlele emakhaya sabuya sathenza ukuba sobhalisa sinika izinto sinikwa nganto nama-plan besiwaplanile akwenzeka ngalutho kulonyaka impilo imile isitakile akukho kuye kwaqhubeka nje. Izinto engayisho nge-lockdown ukuthi silimaze kakhulu sisebenza eqeni ngoba baningi abantu abamisiwe emsebenzini so asiwazi sibathola abantu besibathola before so nje kuningi la silimele khona nje indaba ye-lockdown. Abafundi bakwezinye zezikole lapha esifundazweni bakhala ngokubambezeleleka njengoba lokho kuqhubekile i-lockdown kuleli zwe. Nakho kuphawula kwabafundi abakhulume nezasekhaya TV ngalolu daba. Ngoba singayi esikoleni ngiphatheka kabi kodwa at the same time umnandi ngoba sometimes esikoleni basileyo umsebenzi omningi ngoba kwi-lockdown angiphathekile kahle iy'kole ivaliwe umuntu akwazi ukufunda ngoba imfundo iyona ebalulekile iyona ehamba phambili. Ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu besifazane kuleli zwe sekwenze ukuthi abaholi bezenkolo baphumele obala ukuxwayisa umphakathi ngalezi gameko. Muva nje endaweni yaseMthwalume eningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal kutholakale izidumbu zabantu besifazane ezigqitshiwe. Omunye wabaholi bezenkolo eThekwini uMandla Cebekhulu ubeka nje ngalolu daba. Sithi asikhuze umhlola ofuna ukuthi udlondlobale kodwa kungeyona into enhle esizweni sakithi leyo bulawa kwabesifazane nezingane. Le nto ithunaza ingqondo ezinganeni ezisakhulayo zingaze zicabanga ukuthi indlela yokulungisa inkinga yiyo le yokuthi umuntu abulale. Kuyisihlava esimbi lesi esenzakalayo sokubulawa kwabantu besifazane. Siyacela ukuthi kupheze ukubulawa kwabesifazane. Siyafisa futhi ukusho nako maligaji ukuthi abawuyeke lo mkhuba awusisi phambili. Ake sibheke kwezemidlalo sibheke ukuthi ngakube kwenzekeni kuleli sonto. Mangabe sibheka imphumela yangomgqibelo ngaphansi kwePremier Soccer League uSuthu onmabheshankone leladlala ke idraw ka-0-0 kanye neBaroka FC nokwenzeke ukuthi ke lale indawo yesithathu kusuka emsileni ngamaphuzu angu-24. iOrlando Pirates nayo futhi idlale idraw ka-0-0 kanye nayo ke iBidvest Wits. Khumbuleke ukuthi lapha iStellenbosch FC ishayeke iLamontville Golden Arrows ngegoli ke elilodwa eqandeni. Kanti omunye ke umdlalo wenze ukuthi abantu abaningi bathakasele indaba yeKaizer Chiefs nokuphumelela kwayo. Abanye babona ukuthi ke ingahle ibe semathubeni angcono ukuthi ke iphakamise isicoco seligi. Iye yashaya lapha yana ke iPulukwane City ngamagoli ke amathathu kwamabili. Sinethemba ke bandle iChiefs iwinile izolo ukuthi kube igebe livula nje ukuthi hayi makuphela isizini nathi sizoyithatha inkomishi. Njengoba sekunesikhathi eside kangaka sagcina ukuyithatha le nkomishi. Sinethemba ukuthi umqeqeshi wethu nabadlali bazobambisana nathi sizobasekela kakhulu bayithatha le ndawo ngoba kuyobe into enhle kuthina abalandeli. Awusinethemba impela ukuthi umuntu awumbela uhamba yedwa kule season so yothi iphela isizini siyithatha impela inkomishi impela ngoba sinqobe khona impela phela lesifo lesi COVID-19 sithi phambili mntawo ngaphambili. Mhlangabeze futhi ngesonto elizayo uma ngabe sesibheka izindaba ezambe phambili esontweni. Uma unodaba ofisa ukuthi sikulandelele lona xhumana nathi kule mininingwano evelayo lapho kwi-screen sakho njengamanje.